ninga liphutha umthetho sisi hey mina ngiyazi lento le nomfana omncane kunayo mama. Ngibizile lo muntu. Nabangani bami nabangani mina ngiyenze. Uyayazi kanti manje ufuna empethe. Mina tshela le. Nehlisa umoya. Mama. Brother King akuxoleni manje sibulisela lapha kunonke emakhaya. Elami igama ngingu-LAVAWS Prince Lava sinkumkani abanaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayita mshanami. Oleni manje sibulisela lapha kunonke emakhaya. Elami igama ngingu-LAVAWS Prince Lava sinkumkani abanaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayita mshanami. Well namhlanje guys sibhalele ngosisi lana uye wasicela wathi Mr Lovers bengicela mani CMTV ukuthi nisondele ngapha nginokubona ninceda abanye abantu lapha bangathi banenkinga nomjolo. Bengicela ukuthi nisondele kwami ngoba naku kuyamoshakala. Ngicela ukuthi nibuye nizosinceda siswami kunjani? Ngiyaphila nami siswami. Siswami ngiya-understand ukuthi bese sancokola mani ngixolisa ukuthi siyasathatha ixesha yabo ukuthi size sifike. It's just that maninzi ama-case esibhekane nawo lapho ku-CMTV njengamanje. Kodwa nje ngibulela ukuthi kuyoxhumana nathi enkundleni zethu zokuxhumana ngoba usikholwa futhi uthemba ukuthi sizokunceda kule situation obhekane nayo. Bengicela nje ukuthi uma ngoba khona ababukela abasibhekelele lana eshowini bengicela nje ukuthi sizomdala uzintroduce ukuthi igama ubani kwaye-ke wayesibhalele namhlanje la ku-CMTV. Igama nguthatho ngilibhalela lapha ku-CMTV ukuthi lingincedise. Lo myeni wami engihlala nawo uyangihlukumeza ngokocansi. Ngikhathele ngivela emsebenzini. Ngiyayala ngimtshela ukuthi ngikhathele nginenxeba. Uyangishaya njalo nje angikutholi ukuphumula. Akanginikezi nje ukuthula. Uyema mama ngiyaxolisa uthi uzulimale nje kanje ulimale ngokuthi umyeni wakho ufuna ukulala nawe and wena usuke ungafuni usuke ukhathele kwamanye amaxesha. Ngisuka ngikhathele. Yena ushona ehleli lana endlini akasebenzi. Kusebenza wena? Kusebenza mina njalo nje ufuna ucansi. Uthi yiyo lento angishadela yona. Manje yini egoloza ukuphuma lana ngoba akafuni sokhuluma mhlambe. Because ngithe ngifika ngankonkoza lana ngiloke ngiyamcela ngithi woza mfethu sikhulume angazi uzovuka la ngaphakathi. Uke wazama ukuthi ubize ifamily mhlambe sisi uthi ukulobole eqala? Cha akangilobolanga. Wona nihlalisene? Ngihleli nje. Ukuthi uyamthanda that's why lokho. Ngithanda ngoba ubaba wengane zami kodwa ungiphathise kabuhlungu. Kho ngicela usizo lweni ukuthi lingincedise. Mhlawumbe lina kungenzeka likhona ukukhuluma naye. Yes understand. Anizwisise ngoba mina kanjalo nje kumele ngishaywe angikutholi ukuphumula. No ngiyaxolisa wena sisami futhi akana right ukuthi enze kuphakamisela isandla yabo. So mama uyasho uke wazama ukubiza mhlamba amalungu efamily ubaxelele ukuthi hayi man nanku umuntu uyangibetha lana endlini. Ngizamile bamhlulekile nabo. Inle. Ufakazana wena. Inofakazana la lapha. Ngizaba CMTV ukuthi bangincedise ngizima ngawe. Mfethu hayi mali kudala sikucela ukuthi phuma manje kumele size siguqele. Bafunani la? Yini wozohlala phansi sikhulume. Bafunani laba bantu? Ufunani nina la? Sifunani kuphi? Lize ngani la? Size ngemoto. Yini ufuna ukuyazi enye? Nifunani ufakazana lo ukhuluma nani? Manje why wena usiba nomsindo? Yabazi laba bantu bathathaphi laba bantu? Uyasazi. Ngiyabazi. Bathathaphi? Usithatha efonini bazele sizele wena. Nifunani ke? Sifuna wena webhuti. Nifunani kimi? Mama usibhalele usisi la webhuti mhlamba understand igama uLovers ngoba bengike ngayizintroduce abangifika lapha endlini uzilalisa wenza ngathi ulele. Awuchaze ke awusengani? Ngize ngemoto yiko ngifikile la kwakho yini enye ufuna ukuyazi? Ukhuluma lo nkosikazi wami. Ukhuluma isintu wena ufuna ukukhuluma ini mhlamba? Awumazi lo muntu ukwaze laphi? Mina ungaze laphi? Ungazele efonini ngoba ngidila nabantu abafana. Ngibona nje lana niza namakhamera lana nizoshuta emzini wami nifunani? Okay ngicela umamele umama ke ukuthi wayesibhalele namhlanje lana. Mama ngicela umxelele lona ukuthi silana namhlanje ngoba sizofunana. Saboy ngibabizile laba be-CMTV ngihlukumezekile ngawe anginiki ukuphumula ufuna uqansi njalo nje ngivela emsebenzini wena uyabulela lapha njengomfazi wami ngushadeleni ngishadele ukuthi uzolala naye every day nabe ngafuni khona umuntu osulana naye wena khona osulana naye njalo nje ngiyakhathala nje ngamanje ngamanje sokulayita thina ungalingi papa mamela la sokulayita wena ungazothi usunenye indoda wena wait wena ubani igama lakho la mpela ngeke ngikubize uSaboy wena mfana wena
Mina ngumelusi, yeah. Umelusi uhlule ukulusa umfazi wakho. Buka umfazi wakho kanjani manje? Ngikulusa njalo. Obona ukuthi Umlusa ngezandla. Muhle limele kanje. Akamameli lo muntu. Umuntu omthandayo uyamshaya wena. Yebo, ngiyamqondisa. Umqondisa uyini ugotshiswe nguwe mhlambe somqondisa. Sengimqondisile. Okwamanje ngizomqondisa. Nifunani la? Ungazosangana wena bhuti. Nifunani No la? uyasangana mfethu. Lento silwa nayo each and every day ye gender based violence lana eMzansi ukuthi ningazo abuse abantu besifazane. Wena futhi wena umsebenzi wami. Ulungisa ngesandla. Ulungisa ngesandla. Manje ubize nina napha angazi Mamela la bhuti wami. Awusebenzi wena ngithi. Usebenza yena umfazi. Wena usukune energy yonke yokuthi uhleli la uyazula ekasi ngoba unanti yokwenza. Umfazi wakho usuke esemsebenzini ekhathele, mayefika la wena ufuna ukuzombhonya njengogwaye usuke emsebenzini ezikhathalele. Yebo, wazela lokho vele. Wazela ukuthi uzolala nawe. Nabe ngafuni ekhathele. Hayi ingafuni kanjani mina ngikhona. Wayengasebenzisa isandla. Wayengasebenzisa isandla sakho mangabe ucakekile ngaleyo ndlela ukuthi manje sokumele ushaya umntana abantu. Inkomo zami nemali yami ngifuna lokho engifuna kuye yilokho engamshadela khona. Wamshadela ukuthi uzolala naye. Yebo. Ushadanga ukuthi nizovusa umuntu. Ngisazifuna phela uyabona vele. Ninazi ingane ngithi. Ninazi ingane mawuqinela kuyena mangabe uqinile. Yebo phela nguyumfazi wami, nguyinkosikazi wami lo. Ungazosangana yabona lento oyithethayo uthetha umsangano uthetha umbhedo yaziva. Nani futhi ngicela nimphumele ke futhi lana. Sikuphumela singeniswanga uwe la. If besingeniswe uwe bese kuphuma. Mara ngoba singeniswanga uwe and sizwa discipline. Kanjani? Nimaze naphi lo muntu? Akasimazi sesimazi manje ngoba sekafana nodade kwethina osupport abuse wena. Angisona unezandla ezilumayo. Discipline ngiyamqondisa nje unkosikazi wami lo. Kini bakutshela bathi ungashaya umuntu esifazane yamdiscipline. Vele isintu siyasho naso. Isintu sakuphi ungazolilinga uphazamisa isintu sakuphi leso. Isintu sala ekhaya siyakuvuma ukuthi ningaba kobani la ekhaya ngathi manje isintu senu sirong. Singaba kodlamini. Kodlamini isintu sakwadlamini sisho ukuthi sishaya umuntu esifazane mangabe uyamdiscipline. Yebo, unkosikazi mayingamameli uyaqondisa ngalo. Uyasangana uyezwa. Angisangani uyaphethe yezwa. Kusangana kuze kube nini ngoba uhleli ungishaya njalo nje ufuna ukuthi ngibone ngokufa uzokushaya uzokhona ukuthi ngize ngife. No namhlanje iyastopha lento wena bhuti mawufila ngathi uyiskora waye ungaphumi uyolwa ngaphandle ushaya amabhakede mhlambe or ujime mangabe amandla akusi. Kufanele ngishaye yena phela nguyena phela oyara nocansi. So uyayivuma nalento phambi kwamakhamera ukuthi uyamshaya umuntu esifazane. Yebo phela ngiqondisa umuzi wami ngiyakho umuzi wami la. Bhuti wami uyazi sasaboy inyama ngimanxeba ngikhala ngikuthola ukuphumula. Ngilala ngikhala. And lento uyenza phambi kwabantwana. Ukuyenza phambili kwabantwana. Ubafundisana abantwana. Lento i-right. Uyabona masu nje uzobonwa yimina nje kuphela. Mamela la wena. Abekho abanye bazokubona. Mamela la wena uyasangana yezwa. Ngumfazi wami ngiyamqondisa. Angidlali la futhi. Wena unomfazi. Ungazongibamba wena. Unomfazi wena. Ungazongibamba. Unomfazi wena. Ungena pha endabeni zami. Umuphi umfazi wakho? Ungena pha endabeni zami. Uhlula ngowakho umfazi le. Usongena indaba zomuzi. Mina umuntu esifazana ngimshaya webhuti yezwa. Awunaye, Mangibhekile ngibuka ngingumuntu ongenamfazi. Cha vele umfazi akufanele sidalo. Akangifanele. Ufanele wena. Ngakho ungazi ukuthi umfazi uyashaya. Umuntu onomfazi uyazi ukuthi umfazi uyashaya. Bhuti yazi ngiyakhalela ngathi ngacima nje lamakhamera ngithi ukudiscipline nje ngikwenzela umzekelo. Sivele siqede njengamanje. Mamela bhuti mina ngizokupheka ngikwephule mina ngiyakuxelela. Hawu futhi ke uzosangana ngizokulayita mina. Uzongena ijele. Usuka lapho wena ngishaya ijele lifanele wena saboy. Bengishaya lapho mama ukuthi uyangi-abuse saboy. Ngiyaqondisa nje nkosikazi. Uqonde. Alukho uthando olunje saboy. Futhi uyasangana. Awusanthandi. No uyasangana wena bhuti. Awusanthandi nje uyasangana. Uvela uhambe nabo abantu bakho lapho. Uyasangana. Ungele konke lokhu saboy. Awusanthandi. No if umama kumele kushiye namhlanje ehambe uzokushiya. Hayi akayindawo. Akayindawo. Kungcono ke uhambe nina. Kusho bani? Kusho mina, angithi unkosikazi wami. Ngonkosikazi wakhe i-punching bag. Yebo, phela ngiyamqondisa. Uyabona manje ngibshaya nje kanje. Sikuqondise. Nathi ufuna sijikele nawe ngale sayidini sekuqondisa mhlawumbe. Avele ningiqondisa njengamanje. Umthatha umzise ngapha lo. Ufuna sikuqondisa nathi mhlawumbe. Kanjani? Mzisi. Ufuna siyokuqondisa mhlawumbe. Kaningeke. Ufuna sikuqondise yini? Ufuna sikuqondisa. Ngifake emaphasetini. Sokuqondisa. Awumela kancane lapho usigaye 2 minutes. Sidubule. Ngizolidubula. Sidubule. Ufuna sizolidubula impela. zama ukusidubula.
ngizolidubula. Ngizolidubula. No, sizodila. Alingeke bafowethu. Alingeke. Hayi asiyekeni ngesikhulume. Asikhulumeni kahle ke bafowethu. Asambe sekhuluma. Ozolana. Asikhulumeni kahle. Hayi angeke bafowethu. Angeke. Unenkinga mhlawumbe. Yini unenkinga? Wena squad. Unemhlalisa lapha ngazosanya wena. Ngazosanya yini? Yini inkinga? Yini awusimamele? Awusimamele. Wena uzohamba nabo abantu bakho lapha. Ungazosimama. Uzohamba nabo laba abantu bakho. Ungayezi lento le. Mamela la sothila nawe mfethu. Yebo bafowethu. Yabona lento liyenza la manje saniza ngicasula bafowethu. Awukanda awukacasula impeka. Sibuyele emuva yocasuka kwena. Hayi bafowethu. Relax kancane. Futhi ngifuna nimphumele la ningihambele. Mina ngizamu-understand why ushaya umuntu wesifazane wena mfethu. Hayi uzoshaya umama ezweni. Usaqhubeka futhi ngale nkulumo yakho udoda Hawu ngiyamqondisa nje useqondile uyabona ke nizothi imali ihamba la. Mamela la. No wena uhambe sihamba nawe masithi siyahamba ngoba uyolala ubaliwe wena namhlanje. Sifuna ukukufundisa ukuthi umuntu abuse umuntu wesifazane simenzani. Hayi oqondisa wena uyenzwani? Ngiyaqondisa nje. Kini uma wakho mawukhula ekhaya uma wakho ubaba wakho bekayenza kanje kuma wakho bekamqondisa ngezandla yebo abamqondisa nje kanje kanjena yebo phela uyabona mangasafuni nocansi kanje ubonisa khona ukuthi sekhona omunye eceleni la ubhonyelwa too much wena bhuti omdala ukuthi yebo phela ngithi ngiphuza istout so manje istout usiphuzela umfazi wakho yebo uyangithengela nguyena onithengelayo likhona ikesi la awunana mase yini utshontsha imali yami saboy ngibeka imali yami angazi nokuthi utshelwa ngubani lapha engiyibeka khona uyithatha akakutsheli nabe ithatha akutsheli mangimbuza nje uvela ngishaye le mali angithi nami bengisebenza angithi Wasekuqaleni bengisebenza bengunikeze nemali nawe phela kufanele unikeze le mali manje wena uthenga istout saboy ngapha endlini esidla wena uyasho naye ukuthi istout hayi khave lesiyenza kahle esho yini yebo phela uyazi ukuthi esho yini umama ngoba ukhathele ekameleni hayi ngisebenza kahle emabhusista no ngoba ukhathele umama yini okwamanje sho ukuthi nina abafowethu lina ungazo angifuni indaba yenu nje angiqondi kahle ufanele ukuthi yinini eninana nomfazi wami okwamanje nje vele kasanaki kungane elifonela usifonela ngoba wena uyabheda bhuti wami and futhi sifuna ukwenza umzekelo ukuthi abanye amadoda abuse abafazi endlini njengawe kanje efuna ukulala nawe ngenkani sibenzani wena bhuti wami uyangithatha hayi cha bafowethu le ndaba sizoyilungisa nkosikazi uyazi ukuthi njengama from namhlanje ngithola daily uyobhonyela ejele wena bhuti wami uyangizwa ukuthi ayikho leyo bafowethu hayi ngeke lokho othi uyakufuna imalanga wonke ngiyasebenza mina ngiyakhathala saboy ngizothatha inkomo zami siyobuya bheka hayi usimele ngeenkomo ezitheni lezo ungazosisanganela 20 yenkomo engayihambisa le 20 yakuphi 20 yakuphi manje esuswini uthini ngalezo ngane awusafuna ezinye Angizifuni saboy. Hawu kahle wena. Hawu kahle. Lezi ngane okwamanje nje ngifuna 5. Udake istout mhlawumbe. Ngifuna 5. Awutshele mina bhuti udake istout already sovuka waphuza. Ya sengiyangashaya kancane. Yiko khuluma umsangano. Ekuseni. Uthathe nemali. Uthathe imali yami. Yebo phela nami ngithi na ubudle yami. Uqala ukusebenza nje last month. Impuphu endini leyo buyidla lawe. Angizange ngithenga istout ngemali yakho. Awena phela uphuza angithi uyasho ukuthi bekayisebenza kahle bekayisebenzisa kahle imali yakho wena eyakhe imali uyamisuse nje lento yebo phela mangiphuzile angilahlanga uyasangana wena sengeze something uyasangana wena bhuti asambe naye ma uzokwazi ukusevana nomusi lo ngiyaphi mina sokusala endangeni sokusala kunabonto okudeserve khona angihambele bafowethu angiphumele nje umthatha mfethu uphakamise le sihamba nawe igate no igate phuma sithi segate ungazosisanganela wena ngicela umfake ekareni lo umfake ekareni lapho ungazosisanganela yini uyakoloza mhlawumbe uyakoloza no ungayifaki phambili ifake ebhuthini le nje ayisebenze le ndaba angiyindawo mina ungazosangana lo hawu sisomdala wait uzokwazi ukuphila wena kwamanje bengicela nje ukuthi ungenzele ifavor yi1 if kuyakhonakala ufonele mhlawumbe ihlobo eseduze ubaxelele ukuthi ubaba kaBoy beka abuse ngalendlela okuabuse ngayo ubashutele nento ubatshele nokuthi bewucele iCMTV ukuthi ifike la ekhaya yabo so simthathile thina because manje ngiyabona isiphetho ma uzogcina sekakulimaza ngithi uyamthanda
Yebo ngiyamthanda kodwa ngizokhuluma nezihlobo zakhe. Yebo, umtshela ukuthi hayi simthathile, hayi ukuthi siyamlwisa makodwa sifuna nje ukuthi siyomvalela kancane because lento yenzayo icala leli lokwenzayo. Yabona ukuthi sekuze kulimaze kanje and I'm sure usabile nokumvulela icase ngoba ucabangela ukuthi ubaba wengane zakho. Kakhulu angikayivuli icase. Yebo. Yikho ngicela lini ukuthi iqale lingilungisele yena. Yebo. Sengizobona lapho makuyehlulile ukuthi sokumele ngiyenze njani ngithathe luphi inyathelo. Yebo. Yeah. No mama ngiyacela ngoba uthe ingane secresh manje ne? Yebo. Okay. Ngiyacela ma cause sizokuseka thina ungasabi ukuthi mhlawumbe uzokulwisa or something like that. Bengicela ukuthi uvale endlini sihambe siyovula icase for yena. Angithi manje nguwolimele. Yabo ukhuphe mangabe uke wa esibhedlela for lento lena. Hayi ngibe ngingakayi esibhedlela ngoba ngiyazi ukuthi esibhedlela bazofuna affidavit from police. Bethi ya ukuthi amapolisi ukuthi uvulile icase na. Case yebo ngoba ngeke bangiyelaphe ngingaphathanga incwadi yamaphoyisa. Into vele ngiyazi ukuthi kuzoba kanjani. Ungawari wena mama sizoba nawe throughout this. Angithi manje hayi ukuthi siyamlwisa. Omhlambe sifuna ukuthi eyosokola lena ejele kodwa sifuna uyodibana nontanga zakhe ezofunda isifundo yabo. Because uzobuloko wena uthi no ngiyamzwela ubaba wengane zami kodwa umphefumulo uzogcina sewuphumile owakho. Yena esale phila happy yabo. Sifuna nje ukuthi ehambe eyofunda lesifundo uzothi sekabuya uzobuya seka right yabo. Ngicela nje angazi lama credit wakho uzowashiya ngakuphi. Ungivalele la endlini isambeni. Ngiyaxolisa uvale lapha endlini isambeni noma okay. Mfethu ngicela umvalele lo muntu umake sure ukuthi yabagada manje labantu mfethu mangabe ngihambisa umuntu ume lapha emotweni because ngiyenzeka ukuthi egcina seka jump uyangithola. Mama ngicela ungahamba no my brother ngizonithola lapha ngisavala nje ishofa fast. Sis mina ngiyazi lento lena guys niyabona ke besifikile lana and manje my brother uyagoloza ngalendlela ogoloza ngayo usizomdala uyacela ke ucela ukuthi simthathe sihambe naye kodwa ngoba ngiyacela ngithi makafonele ifamily yakhe ukuthi bengafila ngathi mhlawumbe umakoti sekadayisa umntana wabo omhlambe mase bebona lapha enkundleni zokuxhumana ko TikTok nani sebebona umntana wabo ethathwa sithi kanjena bengazi ukuthi bekwenzakalani ngcono sisebe update kuqala ukuthi CMTV ifikile lana kudala ngimkhuza and manje ungilimazile ngendlela ungilimaze ngayo bazobona nabo ngiyacabanga from this video mangabe unenkinga wena mbukeli mhlambe nawe uya-abuseka or mhlambe kwi relationship and awukho happy ungalibali ukuthi usibhalele lapho on CMTV.co.za ungalibali nokuthi usifollow ey'nkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku Facebook sikhona ku TikTok yonke indawo we are CMTV ungalibali ke mbukeli wami engikuthandayo ukuthi uqofa usubscribe ushare nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela nabo abanye abantu abadinga usizo la ku CMTV ngiyanithanda nonke lapha emakhaya and I'll see you guys on the next episode. Awuthasa ninga luphuthi umntana sisi hey mina ngiyazi lento le mama nomfana omncane kunayo mama. Ngimbizile lo muntu. Nabangani bami Ngimbizile mangimbona mina ngiyenze. Uyayazi kanti manje ufuna mina tshela le ehlisa umoya guys mama brother King akuxoleni manje sibulisela lapha kunonke emakhaya elami igama ningu LAV AWS Prince Lava sinkumkani abanaziyo bandibiza ngo Mr. Nzokulayita mshanami.